njengoba ngiyakulo muntu angiyili ukuyodlala kahle kahle inkampani le ngiyibizile angiyili ukuyodlala ngifuna ukuya phambili ngifuna kahle kahle ngasho ukuthi ngifuna umuntu oqondile ngasho ngambiza ngumfazi umuntu ozongakhela umuzi sibonisana naye empilweni mina noMbuso kahle kahle ngiyakuthanda sekunesikhashana lokho akwenzeki manje mhlampe ungayitsheli ukuthi mhlampe into engivele ngavuka ngathi ayi namhlanje ake ngihambe ngiyobona le ntombazane akubanga lula njengoba ubona ngiletha amakhamera la kuwena noma nakuthini ngoba ngenzela ukuthi nawe ubone ukuthi lento engiyenzayo serious. Kelekete tudle kwentombi yesho wenza abantu ubhuti wabantu le yellow ball mfana ngamasesi amakambe ke semchiye right wa right yena umjolo around in season 3 lapho khona sibhalelo khona uLindane uthe simkhaphe phela secrashini yakhe le ayisabayo uyazi ukuthi awukho umunye umsebenzi wami ukuthi ke phela ngihlanganisa umshado pha akasibheke ukuthi uLindane namhlanje siphatheleni kelekete. Shesho igama lami lo esemthini commercial social media TV uhlela umjolo around ngitshela mina mntaka baba ngibewayila namhlanje. Hayi manje la wena bhuti wami nginenkinga la kahle kahle. Sure. Yabo kunomunye usiswa la around yabo uyangazi. Sikhule naye around kodwa sikhule naye engaphansi kakhulu kwesandla sabazali umuntu nje futhi oyiphethe kahle. Sure. Kodwa manje ngiyamthanda lo sisi kodwa sengisikhashana kuyona into yamanje. Inkinga yami manje kunzima ukuya kumuntu wesifazane umbone ukuthi userious noma umbuke engathi uhloniphekile yabo ukuthi mhlambe uzovela ucabange anyhow ukuthi uzovele kube lula njengoba usujwayele kwezinye intombi ukhula yabo. Manje indlela ayiphethe ngayo nabazali bakhe indlela abamkhulise ngayo kuyakhawunta lo quality yomuntu wesifazane. So manje masusondela kuyena kumele usondele usuzazi ukuthi ufunani yabo. Manje ngibize bona abajida laba yabase umjolo waseroundini ngoba ngisuke ngenzelani ukuthi bangisize ukuthi noma ngiqhamuke eduze kwakhe qhamuke labantu abaserious abone nawo ukuthi hayi baserious labantu lo muntu shuthi lento azoyisho uzosho into elalelekayo isinto yabo. So ngibize bona umjolo waseroundini ukuthi bazongisiza bakwazi ukuthi bangilelele ukuthi ngiyibonakalise kule ntokazi ngale ndlela engicabanga ngayo. Angazi noma mhlambe kodwa ngiyacabanga ukuthi hayi ngizothola usizo namhlanje ngoba cha impela ngiyidinga le ntokazi ngoba sengiyazazi nami ukuthi kufuneka usunayo senginayo indlela ngoba manje ingakho ngisho ukuthi ngibiza umjolo waseroundini ngoba nawo ngifuna ukuthi ngicacise ukuthi njengoba ngiyakulo muntu angiyili ukuyodlala kahle kahle inkampani le ngiyibizile angiyili ukuyodlala ngifuna ukuya phambili ngifuna kahle kahle ngasho ukuthi ngifuna umuntu oqondile ngasho ngambiza ngumfazi umuntu ozongakhela umuzi sibonisana naye empilweni kodwa manje kufanele ngize ngendlela ehloniphekile. Mana hayi bafuna nami ngifuna ukuza ukawazama ukukhuluma naye ngaphambili. Angikaze ngizama ukukhuluma naye ngaphambili ngoba manje ngasho ukuthi la ngishaya igwaba kodwa igwaba lami lihambisana noNembeza indlela ayiyona kahle kahle hayi ngoba naku mhlambe mojaji indlela zakho nendlela zakho ubona ukuthi ezakho ubona ngathi awulunga kaboyela ubona ngathi zakho indlela zakho. Mina ngokwami ngiready. Sure. Inkinga yami iyona ukuthi angazi ukuthi ucabangani nanokuthi eroundini phela njengoba sike eroundini mhlambe kuyenzeka ukuthi ngibone ngihamba nabanye abantu yabo. Manje sekunzima ukuthi manje umuntu oserious ngilo ngichaza izitori ukuthi engangiboni bengihamba nalaba noma kanje sekukanje manje ngilungisa indlela zami angifuni ukuthi size sijajane ngifuna ukuza ngendlela yokuhlonipheka khona naye izokwazi ukunginikeza isikhathi sihloniphane sibone ukuthi isikhathana sibekana. Mntaka baba lungile sokufikile mina ngoba bezosabela ngane yakwethu Mama sungibizile ngiyafika. Ukwazi ukhothela into TV sasuka manje nahamba lapha kunombuso. Siyozwa ukuthi umbuso ke yena unuza kanjani indaba lika ukuthi uyasinikeza yini. Uthi ayike indlela mntaka baba. Hayi baba. Hayi ngabonga kakhulu makunjalo. Umhlaba zimlandile manje nombuso. Ake siphele ukuthi unombuso sokumele sixoxa ngendaba ayibophe kanjani. Hayi afise ngidala.
Ngithi boso Khosinda TV bathi uhlelo umjolo erawundini on season 3 la sikhona sesifike endaweni esigameko lapho khona-ke uLindane ezomhlanganisa-ke lapha noMbuso ezokwazi ukuthi phela a-confess laphaya udaba lakhe esize ngalo namhlanje. Lo Mbuso sawubona. Siyaphila kunjani? Lapha ngasemjini ngoba uSocial Media TV uhlelo umjolo erawundini. Indaba-ke namhlanje ayikho ngami sixolise ukuthi silethe amakhamera kodwa-ke nephoqa ngoba-ke sisebenza ngawo amakhamera. Ngicabanga ukuthi ubhuti yamanzi. Yebo, ngiyabazi ubhuti. Umazi kanjani? Ubhuti sihlala naye nje lapha erawundini. Khona? Akukho mazi la khona. Hhayi, akukho. Alokhu udaba elasala kusala. Ekhaya. Alright. Angingapholisa amaseko ngane wethu. Lindane futhi. Yebo. Awukho lula mfethu ukuthi unombuso namhlanje ube wayo. Sawubona Mbuso. Uyaphila? Kaphela njani? Ngiyaphila. Hayi ngisaphila sesiwami. Ungadinwa-ke namhlanje futhi ungathuki. Uma ubona ngilethe amakhamera phambi kwakho. Kunodaba olukhulu olunzima engibabizele lona ukuthi bazongisiza kulona. Kahle kahle indlela engizizwa ngayo. Siyazana vele erawundini kodwa ayikho into etheni sike sayikhuluma njengokubingelelana nje udlule bingelele nangomsuku. So mina noMbuso kahle kahle ngiyakuthanda. Wemayi. Sekunesikhashana lokho akwenzeki manje. Mhlampe ungayitsheli ukuthi mhlampe into engivele ngavuka ngathi ayi namhlanje ake ngihambe ngiyobona le ntombazane. Akubanga lula njengoba ubona ngilethe amakhamera la kuwena noma nakuthini. Ngwabe ngenzela ukuthi nawe ubone ukuthi lento engiyenzayo serious. Ngoba nakhona indlela engenze ngayo neplan yami engenza ngayo indlela engikuthatha ngayo. Yabo. So ngenzelani ngoba ekugcineni mengabe ngifika kuwena noma ngifika noma kanjani noma ngendlela ejwayelekile mhlawumbe yomuntu wesilisa mhlawumbe uma ezothela. Ngifika ngendlela ukuthi uyibone nawe ukuthi ubaluleke kanjani. Plus nangendlela futhi ohlonipheke ngayo. Plus ngithanda nangendlela futhi okhuliswe ngayo kimi. Nangendlela ulandela ngayo. Uyeke ukuthi ukhuliswe kanjani kimi nawe mungaphandle uyawubamba umthetho wasekhaya indlela ekhulise ngayo. Uyazazi iyona into engichazayo. Nangendlela oyiziphethe ngayo nangendlela ozazi ngayo ukuthi ufunani. So nami ngibona ukuthi angizami ukuyisondeza kuwena singakakupheli isikhathi. So bengicela sisiwami ukuthi nje sibe ndawonye empilweni. Ngikubuka njengomuntu ongaba umfazi kodwa angazi ukuhamba kwesikhathi kodwa sizozilungisa iy'nkinga uma yiqhamuka ngoba phela amaphutha kodwa alibonakali iphutha uma ngibuka kuwena awunayo inhlelo yephutha. So sisiwami ngiyacela ngicela ukuthi ngibe nawe empilweni ungibeke nje la eceleni. Ngizokwenza konke okusemandleni ukuthi ngiyakujabulisa. Nami ngizokusaphotha nawe ungisaphothe la ungakwazi ukusaphotha. Ngiyacela. Sure. Hayi, wavele wazongishaya ngebhomu. Hayi, untetela ngebhomu mntakami uyangidusula. Hawu, isigaxa singaka. Hayi indlela oyiyona indlela ohlonipheke ngayo iyona yenza ukuthi ngenze kanje. Mhlampe ngolunye usuku sohlangana ngokunye mhlampe kuyoba kakhulu. Kodwa bengifisa nje mina siyaphilisana mina nawe wena ngicabangela ezinye izinto nje. No, into yenza ukuthi ngenze kanje noma mhlampe ngifike ngale ndlela engifika ngayo namhlanje. Hayi ngoba nawo mhlampe ngezinye izikhathi kade ngingakuthanda. Kade ngakuthanda kahle kahle njengoba sengishilo. Inkinga yami indlela oyiyona enza ukuthi ngiyinike isikhathi into yami ngiyiplana. Ngifuna ukuthi ngifike nezinto engahlelekile yabo. Ngoba indlela oyiledi ngakhona nangendlela kumele ngikhulume ngayo kumele ngibheke into engiyikhuluma. So yonke into enhle iyalinda futhi kumele uyenze usanesikhathi. Kodwa usungazongilethela amathini indaba ezindaba. Nakhona mhlampe lokho njengoba ngichazile ukuthi ukubaluleka kodwa nawe zibuke nawe ukuthi ubaluleke kangakanani because lento engiyenza kuwena iyaqala ukwenzeka kodwa futhi iyagcina ukwenzeka ngoba manje vele mesisuka kule stage mesisuke singene ku stage esilandelayo. So angicabanga ukuthi mina ngokwami ngibone ngathi ngenza right kodwa ke sengingezwa kuwena mhlawumbe ikhona enye indlela mhlawumbe engiyenza ngayo. Ngeke ngize ngiphikise mfethu emicabangweni yakho ngeke ngize ngithi cabanga lokhu kalokhu kodwa ke kulokho okushoyo hayi mfethu ngicela nje ithuba ngizicabanga. Ngoba kunzima for mina ukuthi vele qhamuka umuntu nje ade ngiphilisana naye qhamuka sizojaya ngifona.
so nginike nje isikhathi sami ngeke ngicabangisise kahle into yakho. Hayi ngingabonga kakhulu mama. Engikujabulela ukuthi ukwazile ukungihlonipha, saba ne-communication e-right, wafika ngesikhathi, sakwazi ukuhlangana. Umjolo waserawundini wona ngiwulandela ukuthi ungisize ngoba hhayi ngoba bengingayithembi. Ngiyayazi into kade ngizoyisho kuwena. Inkinga ngifuna ukuhamba nento engathi iwufakazi ukuthi ngiyazi into engifuna ukuyisho kuwena ukuthi mhlampe ungathi mengikhuluma into kuwena ifike kabi, into engiyikhulumayo isuke enhliziyweni yami. Yazi iqomane makhelwane qayikelekile siqopha kanjalo-ke le tsotso la phakathi kaNombuso lapha benolindane. Uzwelele na ukuthi bathi kodwa mangathi ngiyabhekisisa ngibuka social media TV khona idatha lekhona. Salungididisa so kodwa-ke ngale kokudlala mfowethu uzizwa kanjani uma ngabe ethi lapha kuNombuso mnikeze isikhathi akwazi ukuthi ayicabanga lento? Ngizizwa ngijabule kakhulu ngoba nginethemba lokuthi iy'fiso zami-ke manje kancane kancane ngasho ukuthi ukhona u-1% noma ngingazi kuzokwenzakalani, kodwa uma uyithemba uyazi into ekhulumayo ngicabanga ukuthi kuzokwenzeka ngoba konke vena kahle kahle kumina ngoba umuntu wesifazane kahle kahle uzolindela lento engiyishoyo aphinde alindele ukuthi kumele kwenzeke exactly ngale ndlela engisho ngayo. Nombuso ngibona uthukile kodwa ngibona uthukile nje awufuni ukukhuluma, awufuni ukusho lutho. Mhlawumbe angeke ngizowena ukuthi udaba lami kwethu ufike kanjani ukuthi mhlawumbe lufike kanjani. Ngiyethukile kakhulu. Into engifaka futhi yabo uma ngabe umuntu ozothi bophila naye nophila ndawonye naye akukhamise ezokutshela nje izidahlo ngathi leyo nto iyethusa ngoba usuke nje abantu esiphila nabo. Manje umuntu esezokutshela ngama-feelings wakhe, hayi ngeke ungethuki futhi ngisethukile kodwa esiceleni sakhe-ke hayi ngizake ngithi ngisazoke ngiyicabangisise kahle into yakhe. Hayi kanti siyasibonga ukuthi ukwazile ukuthi ufike usihloniphe mangabe sicela ukuthi ufike, sibonga kakhulu leyo ndawana. Ngakho-ke namhlanje sikubeka la udaba ngoba nithi ngizokwazi ukuthi nixhumane ngendlela enizoxhumana ngayo. Sinethemba-ke ukuthi kukhona okuzokwenzeka, so besibuya la sibe sithi bathina umjolo womndeni season 3 bathi akukhona ukuthi uyaqala ezizweni nangakithi khona qekelekile siqopha kanjalo-ke lezo. Sesimzwile kulindana into afika angitshela yona. Ke bandla nginovalo ngethukile angifuni ukuqamba amanga. Into ezikanjena nje ziye zithusa umuntu uzothi uma kade uphila naye aqhamuke esezotshela ibhomu elingaka liyethusa ngempela. Kodwa-ke phela-ke inhliziyo ayiphakela nawe bekhipha okungaphakathi kuyena ngeke ngize ngimphikise ngize ngimbeke amabala ngoba phela nawe bekade ekhipha into engaphakathi kuyena. Asike sithembe ukuthi ekuhambeni kwesikhathi siyogcina si-right mina naye siyonikana lento ayidingayo. Ngingaze ngoba phela kuye kuthiwa umuntu wesilisa kumele athande umuntu wesifazane, umuntu wesifazane ufunda ngendlela uthanda umuntu wesilisa noma kade nazo-ke nayo izinto kade ezenzeka ubumnyameni kade sizibona ezinye ebhizi namantombazane. Kodwa-ke phela-ke lokho ngeke sisakubeka-ke manje uwumuntu oseshintshile siyambona naye uyazama nje ngazo zonke indlela zokuthi ashintshe. Nami ngiyathemba ukuthi mengathiwa mhlampe sakho ubudlelwane mina naye kukhona okuhle okuyogcina kuqhamuka phakathi kwami naye. Angibonge nje ngokuthi-ke ugcine sengivezile lokho noma kade ethi sesiside isikhathi ekuvimbile bandla. Ayikho inkinga. Asithembe ukuthi ngeke angiphathise njengabanye abafana abaye benzeke bandla. Kodwa-ke hayi siyabonga nje kakhulu, ngiyabonga. Qekelekile mosukhulumela TVC bala kanjalo-ke namhlanje-ke uhlelo phakathi lapha kaNombuso benomlindane okuyibona kade besihlanganisile namhlanje. Sithembe ukuthi-ke ukubashiya kwabo besixhumana kuzokuthi kuzoba nomphumela-ke omuhle. Khumbula ukuthi usakwazi ukusibhalela lapha ku-0688267740 noma uye lapha ku-info.yasubukhosinmedia TV@gmail.com. Qekelekile.